Shaba mfethu game yafana khibone kanjani? Game yafana akhe isibusele iyafana negame esidlala ku Sundowns. Yeah, iyafana nento esidlala ku Sundowns. Ucoach uyacala manje usiletha down. Yonke lento ibhenga kuwe coach. Ama combination wase move. Mawuzola ukutshintsha emove combination mase se right uyasibulala. Uyayibona? Usibisi ucaptain naye mawenza ama changes nchinje nawe ucaptain angithi faka uChabatsane ufaka uCM sibone leyo combination ukuthi idlala kanjani uMaswangayi uNemtajele bese kuba uMakhawuli ayisebenzi leyo combination uDijong phambili angazi udlala out of position or kwenzakalani uDijong is strike first trap ngeke uhlelo first trap uyi strike no coach sikhalile ngawo ngizobuyela coach futhi kakhulu ifirst game oyiluzile ama mistake wakho okuthatha iCoy ePirates uyoyibeka le ubuye uzositshela ngama injuries no ayisebenzi kanjalo khona manje umbatha ule akasamboni khona manje sawulandela ngobani ulandela ngoMakhoba wawuthatha uMakhoba naye umkhiphe egamini akasekho iCoy ePirates ayisekho isikhalo sami silapho nje kuphela ukuthi khona manje ayisahlangani iPirates yethu siyaziyo asisazi ukuthi akusese yiyo uyayibona mamela my last question mfethu ne ibhakanise lengeleague ubani uthatha ileague okwamanje angeke sithi Pirates angeke stand down number 1 2 3 4 5 omunye nomunye chance ukuthatha ileague mfethu ngiyabonga mfethu thank you member